Assalamu alaikum. Kuthula makube kini nonke. Ngivulela incwadi kaTimotheyu wokuqala isahluko u6 ngiqale kuverse 6. Noma angiqale kuverse 5. Nokuxabana kwabantu abangqondo yabo yonakele. Angiqale ku3 izozwakala kahle. Angiqale ku3. Uma kukhona umuntu ofundisa okwahlukileyo engawalandeli amazwi aphilileyo eNkosi yethu uJesu Kristu nesifundiso esiya ngokumesaba uNkulunkulu. Iza kahle ke manje. Ukhulumele lowo engaqondi lutho, kumphethe ukubuzana nokuphikisana ngamazwi okuvela kukho umhawu nombango nokuhlambalaza nokuzindla okubi. 5. Nokuxabana kwabantu abangqondo yabo yonakele. Abamukwe iqiniso bethi ukumesaba uNkulunkulu kuyindlela yenzuzo. Yebo, ukumesaba uNkulunkulu kanye nokwaneliswa kuyinzuzo enkulu. Ngokuba asilethanga lutho ezweni, kusobala ukuthi singemuke nalutho futhi. Kepha uma sinokudla, sinezambatho, aseneliswe yikho. Mawunokudla, unezambatho, ungahambi nqunu, unokudla endlini, yeneliseka. Kepha 9. Abafuna ukuceba bayela ekulingweni, nasesihibeni, nasezinkanukweni eziningi zobuwula ezilimazayo, ezishonisa abantu ekufeni nasekubhujisweni. Awulalela u10-ke. Ngokuba ukuthanda imali kuyimpande yakho konke okubi. Uzwile? Khunywa nalaba abathwalayo ke manje, abafuna imali ngendlela ezisheshayo, bagcine sebegaxela, benza izinto ezimbi, bagcine sebegaxela, bengasaphila impilo emnandi. Ngokuba ukuthanda imali kuyimpande yakho konke okubi. Abanye ngokuyifisa badukelwa ukukholwa. Ngenxa nje yokufisa imali, umuntu ugcina esephumile ekukholweni. Bazigwaza ngeminjunju eminingi. Badukelwa ukukholwa, bazigwaza ngani? Ngeminjunju eminingi. Abantu abenzani? Abathanda imali. Qhubekani-ke ningithuke, nigcine la nithanda khona, kodwa nje iqiniso angeke lize lijike. Ngiyabonga.